Nina bakambombo usho mnyama nazi indaba ze1KZNTV nifundela uphilano kacebe khulu kamzimba umntwana uyakhuleka. Nazo kezona ndaba esithi izo ezihamba phambili namuhla. Kukwazwe kwabulawa umfundi eMadlankala. Kubulawele ANC eMkhambathini. Kanti ubulawe dubulana namaphoyisa usomatekisi. Sayinemengela kwindaba zethu ze1KZNTV. Basathukizanya abafundi besikole samabanga aphezulu imicabango high esendaweni yaseMadlankala esikhaleni enyakatho KwaZulu-Natal ngemuva kwesigameko sokugwaza kwekubulawa omunye wabafundi obekadenza ke ibanga lesishiyagalombili esemagcekeni kulesi sikole. Lo mfundi ugwazwe ngomunye kofundi ibanga le-10 kusona lesi sikole. Isigungu sabazali esilawula isikole sithi bashaqisile lokho kwenzekile. Siqhubeka ngokuthi ke sosebenzisana nabazali kanye nenhlaka zezokuphepha ukunqanda ke ihlava sokungena kwezikhali kulesi sikole. Kumenele sephuthunyiswe emtholampilo umfundi wesikole samabanga aphezulu imicabango high eseMadlankala esikhaleni enyakatho nelikaMthaniya. Lo mfundi ubhokotwe ngomunye umfundi ngommese bese Emagcekeni esikole ngemuva kokushayisana kwembono ngenkathi begembula. uThembelani Ntsele ongusihlalo webhodi labazali esilawula isikole uthi ke bazosebenza ngokubambisana namaphoyisa ukuqikelela ukuthi ngabashawa induku eyodwa ngelinye ilanga. Enzakalile izolo ngebreak kulabafundi omunye wagwaza omunye umfundi begembula ngangemuva bebanga u2 rand. Esakwenza njengesikole because akusi incident yokuqala lekuba nezigameko enje kwakhe kwagwaza nothisha esikoleni. So into esayenza ne department saqasha khona i-security le department sase saqasha i-security thina njengesikole elosigadela ngemuva la okujomba khona abantu bezongena ngaphakathi bezokwenza inkinga. So njengesikole na ku SGB ikhona into ye-security. So njengesikole thina sikwenze konke ekutheni senze ukuthi ngempela ingane zethu zizavikeleka ngoba i-security esikhuluma ngalo likhokhelwa isikole inyanga nenyanga. Inhlaka ekhona manje ezizama ukuyisebenzisa ekutheni sisebenzisana kakhulu namaphoyisa besivele sisebenzisana nabo baba umdladla bebesiza lapha esikoleni ngo-August nje sizophela babe lapha esikoleni bezokhuluma nabafundi. So siyasebenzisana ngendlela ekahle namaphoyisa. Okwenzekile nathi kusijumile but thina njengesikole hle senza sure ukuthi siyasebenzisana namaphoyisa bayakhuluma nabafundi siyawaletha ama-awarenesses esikoleni senza ngayo yonke indlela ukuthi bengabhemi bengaphuzi bengaphathi ikhali bengalimazana. uNtsele uthi ke nakuba abafundi besashaqekile ngalokho kwenzekile kepha ke kumele bengabi nexhala ngoba ngesekukancane ukuthi ke kuphinde kwenzeke isigameko esifana nalesi. Abafundi bathukile kakhulu namuhla nje kuseni emthandazweni kwi-assembly bebekhala abanye ngenxa yesimo abasibonile senzeka but i-department ke isilethelile ama-NGO no-nurse ukuthi bezoluleka nama-social work ukuthi bezoluleka abafundi namhlanje. Ngizoqinisekisa ukuthi esikhulumeni namaphoyisa ukuthi abafundi ngeke kusaba nenkinga njengale esikoleni ever again. Nokuthi sibambisane ke nabazali because ingane yomzali ekhaya. So indlela umzali ayifundisa ngayo ingane yakhe ekhaya elethe esikoleni. Ngisho ungaletha bami engafundisekile ingane ekhaya nasesikoleni izophinde yenze into efanayo. Okhulumela amaphoyisa kusifunda eKingcetshwayo uKapteni Siyanda Shangase uchaza ke kabanzi ngophenyo lwaleli cala. Umfundi ka-grade 10 egwaza khona umfundi ka-grade 8 omnyaka o17 bese phuthunyiswa ke eklinikhi khona lapha nesikhaweni umfundi lo besegwaziwe lafike ashona la khona. Lavulwa ke icala emaphoyisa nasesikhaweni liphenywa esikhawini. Umfundi lo kuyena ogwazile noma ogwaze umfundi lo ka-grade 8 kube sebaleka ke ucula amathafu. Amaphoyisa asesikhaweni aphuma umkhankaso athongatha lo mfundi lona bengakatholakali ke kuzobe manje uphenyo luzoqhubeka kuze kufikela khona aboshwa khona kwazi ukubala nengalo yomthetho. Icala elivuliwe icala lokubulala ngenhloso. Kanti ke kushaye isikhathi sokuya emoyeni umnyango wezemfundo KwaZulu-Natal ungakatholakala ukuphawula kulolu daba. Ezindabeni ze1KZNTV kubika umqondisi Myeni ngiseMadlankala. Umndeni wekhansela le-ANC ngaphansi kamasipala waseMkhambathini maphakathi neKwaZulu-Natal uthi usathuka izanya ngesigameko sokudutshulwa kubulawa kumzwandile Shandu obeyikhansela la kwathi 7. uShandu udutshulwa ubulawa ezolo keMlazi eThekwini emva kokuphunyuka kade bezama ukumbulala ngenyanga edlule. Nasisemndenini wakwaShandu kubuka khansela odutshulwa wabulawa elokishini laseMlazi izolo njengoba bekade hamba nabangani bakhe ababili bona abasesibhedlela. Sixoxisana nomndeni uveza ukuthi usola kakhulu umasipala ngokuthi uhlulekile ukuvikela umzwandile.
Njengomndeni thina sidomele kakhulu ngalesigameko esenzekile. Sidomele nje kakhulu futhi ngendlela esidomele ngayo sibona sengathi umzwandile nje kade ikhansela nje. Umkhandlu kade uwona awumnakanga awukwazanga umvikela ngoba ziningi igama ehlasela kuzona kodwa bakwazanga umvikela. Bebona ukuthi lo muntu uyafuna bangakwazi umvikela. Sibona ngathi bamyekelelile umzwandile ushiya ingane zakhe ezincane abezondla kuphelile manje impilo kanti yena ubesebenzele iANC. Okunye ukuvuzela umndeni ukuthi ukhansela ubengenazi izithe ngaphambi kokuthi abe yikhansela kodwa kuthe ngesikhathi sesithemu yakhe yokuqala oku-2016 kuya ku-2021 kwaqala kwaba nomsindo okuzokwaphela ngokuthi egcine eshonile. Umzwandile ube umuntu onenhliziyo enhle uthanda abantu even nje uthiwa uyena umndeni bethanda wonke umuntu ube nothando ubengeyena umuntu onezitha ngaphambi ukuthi azangenela kuba yikhansela nje ubengenasitha. Mina thina ngokubona kwethu izithu ithole khona la enhlanganweni kuze kube sekuba njoba impilo yakhe iphelele enhlanganweni ngoba kade engakabi ikhansela wehlale wengenasitha nje asikho isitha singathi mhlawumbe umzwandile kanjani cha kusuke nje ingakho ngithi bamyekelelile bakwazanga umvikela. Amaphoyisa aseseqalisa uphenyo mayelana lesi sigameko kanti nomasipala uMkhambathini okuyila kade ikhansela khona njengoba ikhansela kaWard 7 uzokalisa ukudumala kakhulu ngesigameko kusokudlula kakhansela uShando. Kudebo Sibisi wezindaba ze1KZNTV ku channel 261 ngisemid Ilovo ngaphansi kamasipala uMkhambathini. Ubeyamaniswa nesehlakalo sokudutshulwa kokubulawa abantu abayisithupha edolobheni laseRichards Bay enyakatho KwaZulu-Natal. Usomabhizinisi uNkululeko MKHIZE udutshulwe wabulawa nomunye wesilisa betholene phezulu ngezulu lezandla kanye namaphoyisa eThekwini. Ukhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal Robert Nechunda uthi laba bashonile yibo abaqale badubula kuqala ngezulu lezandla bebhekise emaphoyiseni. Isehlakalo sokudutshulwa kubulawa abantu abahlanu phakathi edolobheni laseRichards Bay enyakatho nelikaMthaniya ngomsombuluko sishiya abantu abaningi bethukizanya futhi benemibuzo engaphenduleki njengoba ke kunembiko yokuthi kuhlobene nombango wokuhweba ngezidakamizwa. Ngokusho kwamaphoyisa abasolwa ababili abayamaniswa nalesigameko badutshulwe bashona emzini osendaweni yomntakabani ezimbali resort eThekwini emva kokuba ke bedubule kuqala bebhekise emaphoyiseni ngesikhathi ke zama ukungena kulomuzi. Laba babili bagcine bedutshulwe babulawa ngamaphoyisa nokuthe uma bebhekwa kwabonakala ukuthi usomabhizinisi owaziwayo ongusomathenda ke futhi osembonini yamatekisi wasemzingazi uNkululeko MKHIZE nomunye wesilisa ke ongadalulwanga. UMKHIZE ke waba sematheni kwezokuxhumana ngodumo lokushawa kwendishi yezindodla zemali kanye ke nokukhehla ingoduso yakhe abezocacelwa yiyo. Amaphoyisa KwaZulu-Natal asesiqinisekisile ke lesigameko. 6 firearms and over 1,000 rounds of ammunition were found at the scene of crime, where 2 suspects were fatally wounded in a shootout with police at an estate in Balito on Wednesday afternoon. Police officers from the KwaZulu-Natal Stability Unit operationalized intelligence regarding the whereabouts of suspects who were alleged to have been linked with the killing of 5 people at a parking lot in Richards Bay CBD on Tuesday morning. The tactically astute police officers penetrated the residence, and before they knew it, they found themselves under gunfire from the suspects. Police retaliated, and at the end of the shootout, 2 suspects were found to have sustained fatal gunshot wounds. The IPID were summoned to the scene for further investigations. Police investigation into the matter continues, and a search for more possible suspects is ongoing. Uchazwe njengomuntu osebenze ngokuzinikela ekutheni usizakala umphakathi lo wake waba ke Mayor seRichmond KwaZulu-Natal uAndrew Ragavalu ongasekho emhlabeni. Upholo bamasipala bahambele ekhaya lakhe ukuyobonga emswaneni namuhla. uAndrew Ragavalu wakhulela eDandi enhla nelikaMthaniya wasebenza njengothisha ezikoleni ezahlukene kwisifundazwe saKwaZulu-Natal ngaphambi kokuba ke yena ke nomkakhe bafudukele eRichmond. Ube yimeya seRichmond amahlandla amabili kusukela ngezikhathi ezimbi zodlame lwezombusazwe kwiminyaka yo-1996 kuya kunyaka ka-2000. uRagavalu ushoneke namuhla ekuseni emva kokugula isikhashana. Umkhandlu waseRichmond ubhonga emswaneni kulomndeni namuhla. Siwumkhandlu waseRichmond Municipality
sithole indaba ezibhlungu ezisiphatheka kakhulu ekseni namhlanje masivuka zokudlula emhlabeni kuka Nomzana Andrew Ragavalu, who is the former mayor, the former speaker, the struggle icon of Richmond, the stalwart of ANC within the Midlands region, the Moses Mabhida region. Yeah, so si vakashela si hamba no deputy mayor, amakhansela wonke kanye no masipala manager nabasebenzi bomkhandlu ukuza kobhonga emswaneni sihlanganisa amehlo nomndeni wakaRagavalu ngesimo esibhlungu kangaka ababhekana naso. Nakuba sazi ukuthi sonke sibekelwe insuku zokuphila futhi sibekelwe nolokufa, kodwa izimo enjenganalezi zokuhlukana kwenyama nenyama azisheshe zamukeleke. Besilana ke njenganomkhandlu size kozolana nomndeni wakaRagavalu, sizohlanganisa amehlo, sazi commit ukuthi sizoba kanye na umndeni kusahlelelwa uhlelo lokumbeka endaweni yakhe yokugcina. Khona manje lokungcongo uthi kangeke baze bawalibale amagalelo kaRagavalu. Ungomunye wabantu ababambe iqhaza elikhulu kakhulu emzabalazweni, not only wase Richmond but eMoses Mabhida region. Ungomunye wamakhansela asurvey isikhathi eside kakhulu, singasho sithi from 1996 to 2000 he was the mayor of Richmond municipality. Waphinda waba usomlomo noma speaker kusukela ngo-2000 kuze kuyoba u-2011. So siyayazi iqhaza alidlalile, udlale iqhaza elikhulu kakhulu eRichmond. Waphinda futhi from 2011 to 2016 he was the mayor of Richmond, usihlalo webranch ye-ANC wokuqala la eRichmond ngalakhathi ama-branch ye-ANC engakabi maningi noma isa-establishwa, usihlalo webranch ye-ANC wokuqala. So nje udlale iqhaza elikhulu kakhulu toward the liberation of abantu base Richmond. Kanti nomndeni uthi ugqemeke ingozi engeqwantwala ngokudlula kwakhe emhlabeni. Losing my grandfather is losing a real pillar of the family, a man who held us up when we were at our lowest. When we were lost in shadow, he was there to guide us through the darkness. Whenever there were times where we felt uncertainty, unease, or just meandering through life as if we had no purpose whatsoever, he was there to inspire us, never to control us, never to dictate to us how we should be, but rather what we could be, how we could fulfill our own purposes in life and find ways to inspire and lift us out of any form of sorrows and just all around this, just the feelings of meaninglessness. He would find ways to give purpose to us. Kanti amalungiselelo omngcwabo kubalwa ke nenkonzo yakhe yomngcwabo abekade sazomenyezelwa. Ake sithi ishelele idolo nenabesilo sobuye sibuye nezinye izindaba. Asibonge siphinde sinamukele nisabukele zona indaba ze1KZNTV nazo kuyizona ehamba phambili namuhla. Ukwazwe kwabulawa umfundi eMadlankala. Kubulawe le-ANC eMkhambathini, kanti ubulawe edubulana namaphoyisa usomatekisi. Umnyango wezokubusa ngobambisana nezindaba zomdabu KwaZulu-Natal usokhipha isinqumo sokwakhomba indlela amakhansela ayisishiyagalolunye eInkatha Freedom Party kumasipala waseMvoti emva kongalibhade emhlanganweni nalo masipala. Kuzokhumbuleka ukuthi ke ngaphambilini amakhansela ayaphula imithetho yemhlangano njengoba aphinda aphuma shingila eshiye eminye imihlangano yomkhandlu ingaphelile. Umlomo wamasipala uMvoti Umfundi Masondo useqinisekisile ukuxoshwa kwamakhansela ayisishiyagalombili eqembu le-IFP emva kwesikhathi kube nophenyo longahlonishwa kwemithetho yemhlangano yalomkhandlu. The Rules and Ethics Committee yahlala, which ngokwe-REMA regulations it's listed as a special committee, yalidingida udaba lonke yayenza incomo kuyi-full council ukuthi hayi ngesimo sokuthi labantu bacontravene umthetho, and umthetho is quite straightforward. Uthe mawulova kathathu kulandelana uyaxoshwa ebukhanseleni. La hamba udaba la kwi-full council yakendosa lokho ngoba okwaba into futhi nayo eyamangaza, akekho noyedwa waphikisa ngoba egcineni kuthe masengicela ukuthi alivotelwe phela lolu daba ngesimo sokuthi ke kunomsindo omningi wasekumuviwe kwathiwa cha izinqoma sithathu njengoba zinjalo ukuthi
lamakhansela athintekayo awu9 awasuswe ebukhanseleni. Kwaba nombuzo wabuza ukhansela NP Dlamini wathi kuzovotelwana ngoba akekho ophikisayo. And kwabe sekuthathwa ke isinqumo sokuthi iya endorswa ngoelethu akekho noyedwa emakhanseleni wasiphikisa isinqumo sokuthi lamakhansela awu9 exoshwe ebukhanseleni. Lahamba udaba laya kaCokta njengoba ke uMEC as the custodian wamakhansela segcina ethatha isinqumo sokuthi they are no longer fit and proper to serve as councillors as they are no longer councillors today. Uqhube ngokuthi kulindeleke ukuba kube khona ukhetho lokuchibiyela ezinyangeni ezintathu emawadini amahlanu akulo masipala. Into ke inama implications amaningi because 5 of lama councillor are ward councillors. What does that mean? It means we are going for 5 by-elections in 3 months. Ngoba ama regulations athi in 90 days kumele kuhlale ama by-election. Kune implication yesibili enkulu district mayor ubaba uPMS Ngubane ubehlala ku district ngokuba ikhansela eMvoti. So njengoba engasasilo ikhansela eMvoti, he no longer serves with district and automatically akasayena umayor we district. Njengamanje kuzobiza ukuthi kuyizinga la ku district sibe nodaba oluzophuthuma lukhulumiseke ekutheni ke bevale isikhala umkhandlu wasemzinyathi ube nemeya abantu besizakale bekwazi ukuthola amanzi ne-service delivery ye-sanitation. Umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu uveza ukuthi ukhipha isixwayiso sokususwa kwamakhansela ayisishiyagalombili eqembu le-IFP ngaphansi komasipala uMvoti ngenxa yemibiko ebilandelana ephume ehhovisini likamasipala walomkhandlu yokungalandeli imithetho yemhlangano. Lo mnyango ube usuqhamisa ukuthi lamakhansela aphula umthetho wesigaba sesihlanu sendlela yokuziphatha kwamakhansela kumasipala othuma ikhansela lilova imihlangano yazi yabamthathu kuyaphezulu kufanele lisuswe. Uphinde waqinisekisa ukuthi njengoba kufinyelelwe kulesi sinqumo balandele yonke imithetho babe sebenxusa ukuba wonke amakhansela ayilandele imigomo nemithetho yomkhandlu. Kanti abeqembu le-IFP abatholakala ngoba beziphendulele mayelana nalolu daba. Thobeka Dladla ezindabeni ze1KZNTV ngisemvoti. Ukwentuleka kweyinsiza kusebenza ukubulawa kweyisebenzi nokuhlaselwa kwazo zisemsebenzini sekuholele ekutheni iyisebenzi kamasipala iTheku KwaZulu-Natal engaphansi kwenyunyana kisamo zemashele edolobheni naseThekwini ngenhloso yokudlulisa lezi ikhalazo kanye nezinye namuhla. Unobhala wesamo kwisifunda saseThekwini uXolani Dube uthi sebezame ikhawe iningana ukukhulumisana nomqashi ngenhloso yokuqinisekisa ukuthi ukusebenza kwamalunga abo kakuphazamiseki kepha kuwunhlangazi muka nomoya. Kumenza ukusebenza kwezimoto emgwaqeni edolobheni iTheku njengoba ke inyunyana yabasebenzi bakamasipala iTheku isamu ibambeke umbhikisho isoka ke enkundleni ezemidlalo iCaris Fountain namuhla ekseni iphekeleleke khona ekomkhulu kamasipala iTheku njengoba ke ikhala phakathi kokunye ngokungaphatheki kahle kwabasebenzi. Unobhala ke wayo isamu esifundeni saseThekwini uXolani Dube ekhuluma neziko lezindaba ukuvezile ke ukuthi ke izimo zokubulawa ke kwabo abasebenzi ngesikhathi besemsebenzini izinye ke zezinto ezidaleke ukuthi babambeke yona le mashi kanye ke nokushoda kweyinsiza zokusebenza nokubaqhatha ke nawo umphakathi njengoba ke umphakathi uye ke uveze ukuthi ke kabawenzi kahle umsebenzi. Abasebenzi bahijekwe emotweni baphucwe balinyazwe. Umsebenzi osezowashona ngaleyo nto ngala intuzo owabanje imoto inkunzi wabulawa kulonyaka nje uwodwa seyingaphezulu kwa10 imoto ebanjini. Abakwazi abasebenza ukucommunicate nabanye, abakwazi ukucommunicate nama supplier, abakwazi ukudlulisa imessage ebalekile phakathi ngoba inetwork ayikho. Uhambe ufike ko City Fleet uthola ukuthi imoto zibhajiwe ayikwazi ukufixwa ngoba imishini ifile amathuluzi okusebenza wekho namaterial nje ukuthi izinto eziningi njengethiyela ofuna ukuthi ngabe liya supply kamasipala lipo. So ilezo insiza kusebenza esikhala ngazo kakhulukazi nezimoto nje imoto uthothi ufike edepho ethile uthothi imoto ezisebenza u-half only 50% weyimoto phela mawunemoto phela bezu-8 zu-4 phela isebenza. So abasebenzi phela ba rotate omunye aphume
hambe ne-team yakhe awusebenza abahlale balinda abanye belinde labo babuye bebuye akwazi usebenzeka kanjalo. Kuzokhumuleka ukuthi kuke kwavela udaba lokufuna ukuthi ke kuqashwe ngokuphelele abasebenzi abangonogada kanye nabanye ngaphansi kwawo lo masipala. Isamu ithi ke ifuna izincazelo ezicace ba ngokwenzeka kwalokhu. 250 million obukade uhlelela ukuthi ulungise kuma flat victims. Lo mali uyiphinde emuva and sifuna explanation ukuthi kanjani ukuthi imali yaphinde ngoba abantu behlupheke kangaka. Phekwa lokho umkhandlu sizwa kuthiwa uku-section 154 and leyo nto fike sazi isho ukuthini and akekho umuntu ongafika ozosichazela njenge-union ukuthi njengoba sesikuwona 54 kusho ukuthini kuzokwenzekani ngoba this is our livelihood. Umeya wedolobha usibize ngokuthi asikwazi ukuyivuma lento njengesamu ukuthi usidedele umeya wedolobha asibize ngamavili esikhathele umphakathi ekubeni siveze inkinga esibhekana nazo ukuthi nazi izinto okuyizona zona ekufanele ngabe zenziwe. Udubeke ngesikhathi ekhuluma ke nalo iziko lezindaba ukuvezile ke ukuthi sebehlale phansi nayo ke umasipala izikhathi eziningi bezama ke ukuxazulula lona lolu daba kepha ke azikho izixazululo ezibonakala ke ziya phambili. Bathembisile ke ukuthi ke banikeze wona ke umasipala izinsuku ezili14 ukuthi ke uphendule kuzona ke izikhalazo abanazo. Imizamo yokuthola umasipala weTheku yephunzile. Ezindabeni ze1KZNTV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Isebenzi zenkontileka yokwakha iWJC yakha construction eqhuba umsebenzi wokwakha umgwaqo ukufaka kwamapayipi nokunye kwamagenqe efields empangeni enyakatho nekamthaniya zidube kumsebenzi zikhala ngomqasho ongafuni ukuzinyusela amaholo. Lezi isebenzi zithi kawukho umsebenzi ozoqhubeka kuze kube kumqasho baholela imali ebafanele. Isebenzi zenkontileka yokwakha iWJC yakha construction zibeke phansi kamathuluzi okusebenza zikhala ngokuthi komqasho siholela imali ongafanele ngabuba holela yona engaphansi kwale evumeleke kuba iholelwe isisebenzi. Lezi isebenzi sithi ke sizame kaningi ukuxoxisana nomqashi nowagcina ke vumele ukuthi ke uzobanyusela imali yabo ephindeke bakhokhele neye big pay kodwa ke lokho kuze kube imanje akugenzeki. Laba ke bebaphinde basola le nkampani ngokuqasha ke abantu ngesibona bendawo njengoko kwakuvunyelwe ngokuthi ke kuzohlomula abantu abangaphansi komasipala umhlathuze. Abasebenzi bebekhalela imali yabo ngokwe-rate abalitholile ukuthi beberojo i-rate yabo bebenziswa u29 so bahambe bathola ukuthi i-rate cha linyukile ngokwe-bargaining council. Bakhuluma nomlungu wavuma ukuthi cha lokho sebekwaqale kwaba nehibe eziningi elokho ebalekele wagcina etholile naye uyayiseshela ukuthi no i-rate inyukile ngempela kodwa still wangabanika lo 44 rand wabanikeza u41 rand. So uthe mase bevumelene no41 rand basebenza abasebenzi bacela i-back pay yabo ke ngoba from isikhathi abaqala ngaso ngoNovember imali yabo ayisivele sinyukile. So kwahamba nalapho waqala kwaba nezinkingane lokho ebaleka wagcina evumile umlungu ukuthi ayino imali uzoyikhokha. So kuphela about 3 weeks ke manje lokho kudonsiswana kiwa lena le imali akayikhokhile. Thesuka enza lokho waseqhama nencwadi ukuthi uzobadiliza. Inkampani nabasebenzi bayefike nabo ngebona abangaphansi komhlathuzi. Inkampani isuka eMtuba abasebenzi abadilizwayo abasemhlathuzi okumasipala abavotelayo ongowabo. So kumele kumele kudevelophe noma kuhlomule abantu basemhlathuzi ilokho abakhalela kakhulu ukuthi kuze kube imanje inkampani kade yafika akekho ngisho yode okamtrainer dlaba imtrainer noma as a pipe layer noma imtrainer as a she rep noma imtrainer as operator ebasebenzisayo akubona abama locals abasebenzi bethu abakhona abangaphansi komhlathuzi abakhona abasebenza bonke baxova udaka kodwa akusho ukuthi abekho capable ukuthi benze umsebenzi ongcono ongaphansi kwenkampani. Kuyavela ukuthi le nkontilaki bekumele ke iqede umsebenzi ewenzayo ingakapheli inyanga kaMandulo kodwa ke lokho yabe isihlehliselwe kupheleni kwenyanga kaMfumfu. Ithimba lezindaba ke ze1KZNTV lizamile ukuthola abaphathi bale nkontileka kepha ke imizamo yaphunza. Lezi izindaba ze1KZNTV ngengusamgeliswe Nqulunga kisempangeni. Ukufasa kwelelesile ezweni sakaMkhwanazi edlangezwa ngasempangeni enyakatho nekamthaniya. Lokhu kulandela ukwendela koyisemkhulu kaloke wabalibamba bukhosi kulesizwe uMandla Mkhwanazi emva kokugula isikhashana. Undonga udluleke emhlabeni kwesinye sezibhedlela senyakatho nekamthaniya kanti ke imininingwane ke egcwele ngalolu daba isazolandela.
Ake siphinde sithi ishelele ezitorweni nebesilo sobuye sibuye futhi nezinye zendaba. Asibonge siphinde sinamukele ukuthi nisahleli nathi kwindaba zethu ze1KZNTV nazo kwizona ehamba phambili namuhla. Ukwazwe kwabulawa umfundi eMadlankala, kubulawele ANC eMkhambathini, kanti ubulawe edubulana namaphoyisa usomatekisi. Ake sibheke engosini yezomnotho. Iranda kuleli bizo 18.85 maqhathiswa nedola laseMelika libe ngu-23.24 kupondo waseBrithani libe ngu-20.08 maqhathaniswa ne-euro yase-Europe kanti intengo yegolide yona ime $1,928.70 ounce uthi intengo longahluziwe yona ibe ngu-$93.58 umphongolo. Ake sibheke engosini yezemidlalo. Ibanyana kizothana phezulu ne-Stars of Stripes eTQL Stadium eCincinnati kusasa ngokugamanxa kwehora lokuqala eyintathakusa ekuseni. Lamaqembu azophinde futhi akathona phezulu eSoldier Field kwelaseChicago ngesonto ngokugamanxa kwehora le-11 kusihlwa. Ake sibheke nasesimo sezulu esingalindeleka. Nina bakaqambi lankomo zilahlekile zodliwa umdlebe kwasoshangana. Kwamzimba umntwana nethimba lonke le indaba sithi kukhulu.